Intwana yami emnandi kanje hayi kwiSoweto Derby izola ibe nebhadi mfethu ibe nebhadi yabo nje amagoli othu wePirates nje iyona ebikade ilahla ibhola cabanga mfethu but unlucky intwana next time bafethu ke le video ngishayela amajita aphantayo mangabe unebhizinisi so ubaba uDubeko inyanga yasemgababa uthi ke unomuthi la ukuthi ukwazi ukuthi uqhume ngawo lo ngathi mkhudlwana nje oqhuliwe lo amuthi lo nomuthi nje oqhuliwe ukwazi ukuthi uqhume ngawo ikline ngawo ukuze ukwazi ukuthi uthandeke kubantu njengomuntu ophantayo osomabhizinisi bese kuthi ke lo omunye omncane umuthi ke lwana ofika ufaka emanzini bese umopha ngawo phansi ukuze ukwazi ukuthi uhehe abantu bangene endaweni yakho yebhizinisi so ngamthola kubaba uDube elaphana ngasemfezi Tavern emgababa ku 0725446279 u0725446279 njengamanje use Cape Town laphana kwamakoti rank so utholakala khona ke kulezi insuku but kuma ngabe sebuyelile futhi emgababa ngizonazisa kodwa nje kwamanje usase Cape Town but uyadeliver ke kaphepha so lo wamuthi ke okugquma lo omkhulu usedosheni bese kuthi lo omncane ukuthi nje ukwazi ukuthi umophe ngawo ukline ngawo phansi ukuze ukwazi ukuthi endaweni yakho yokusebenzela inhlanhla ibe khona ngiyabonga. Intwana yami emnandi kanje hayi kwiSoweto Derby izola ibe nebhadi mfethu ibe nebhadi yabo nje amagoli othu wePirates nje iyona ebikade ilahla ibhola cabanga mfethu but unlucky intwana next time bafethu ke le video ngishayela amajita aphantayo mangabe unebhizinisi so ubaba uDubeko inyanga yasemgababa uthi ke unomuthi la ukuthi ukwazi ukuthi uqhume ngawo lo ngathi mkhudlwana nje oqhuliwe lo amuthi lo nomuthi nje oqhuliwe ukwazi ukuthi uqhume ngawo ikline ngawo ukuze ukwazi ukuthi uthandeke kubantu njengomuntu ophantayo osomabhizinisi bese kuthi ke lo omunye omncane umuthi ke lwana ofika ufaka emanzini bese umopha ngawo phansi ukuze ukwazi ukuthi uhehe abantu bangene endaweni yakho yebhizinisi so ngamthola kubaba uDube elaphana ngasemfezi Tavern emgababa ku 0725446279 u0725446279 njengamanje use Cape Town laphana kwamakoti rank so utholakala khona ke kulezi insuku but kuma ngabe sebuyelile futhi emgababa ngizonazisa kodwa nje kwamanje usase Cape Town but uyadeliver ke kaphepha so lo wamuthi ke okugquma lo omkhulu usedosheni bese kuthi lo omncane ukuthi nje ukwazi ukuthi umophe ngawo ukline ngawo phansi ukuze ukwazi ukuthi endaweni yakho yokusebenzela inhlanhla ibe khona ngiyabonga.